Okay, ubaba ongizalayo ushone ngo-2019. Umama ungishiye kulonyaka ngo-April. Kwase phoqa ukuthi ngiyahamba ngiya ekhaya kubo kababa ku-anti bami. So mangifika khona ngangahlala kahle ngazizwa ngicwaseka. So vele nabo ngangibabona nje ukuthi no banalokho ukuthi ngizo akufethi ingane zabo. Nginibingelele babukeli bethu bakaDukuza TV. Nikhuluma noPhumlani wakamhlongo endaweni yaseStenga kwaDukuza. Ngisendaweni yaseThembeni eWard 12. Size ngodaba luka Ayanda owayesibhalelile enenkinga yezinto ezimila kuyena emlonyeni. Kwase kuba khona ke izinto ezithinta uanti. So sase sithi ke asesizoyizela ke kuanti wakhe sizozwa ke uvo lwakhe ukuthi yena ikuphi ke akwaziyo nangaziphendulela ngakho. Kubalekile ukuthi sikubeke ukuthi uyena osithintile, asimlandelanga, asimfunanga, kodwa uyena ufune thina waze wasithola ngoba efisa ukuthi naye abeke udaba lakhe. Kodwa ke utheke akathanda ukuthi ke avezwe ngezizathu ke ezithile mhlambe ke azoke athi kusitshela ukuthi izona ziphi izathu ke mhlambe. Sibonge nje babukeli, sisazokhuluma ke naye kusisi. Bengicela nje ukuthi ningakhohlwa ke ukusubscribe, niphinde nicomment. Ngicela ke ukuthi ke babukeli bethu nginikeze ke uanti abingelele ke babukeli bethu bakaDukuza TV mase ke achaza ke naye udaba lakhe ke sizwe ukuthi ke luhamba kanjani. Ngizothanda ukubingelela kubabukeli ekhaya. Ngicela ukuzenza uanonymous ngo-anti ka-Ayanda Xulu oke wabhalela kwa-TV News. Lo hlelo eduze kwami usisi wami esilamana naye oku-anti wakhe. Babukele emakhaya ngiyazi ukuthi nembuzo nezimpendulo uyena uanti senibhekene naye. Engithanda ukubonga, ngibonga ukuthi uAyanda ekwazi ukusiza usisi wamsiza babhalela kwa-TV News. Angiphikisani nokubhalwa kwabo, babefuna usizo okuyinto enhle nami bengifisa ukuthi yenzeke empilweni yakhe. So Ayanda ingane yabhuti wami, ubaba wakhe ushone ngo-2019. Uma eshona ngo-2019 ngiye ngahlala naye kancane, waphindela emumva nguma wakhe. So from that time after section ubhuti wami, abantu bengiye ngihlangane nabo bethi uyagula uma wakhe. So ngenxa ukuthi ungasithola isikhathi nami nginezinto zami ngingamthathi ngayitshela ukuthi ugula into serious. So kulonyaka I think it was May or end of April kube khona usend message asho ukuthi uma wakho ushonile uma kaAyanda. Ngithi ushone nini? Athi ushone ngayizolo, uyangcwatsha esukwini elandela mangaphonsisi. So ngokuzwa lokho sahamba nosisi wami omunye saya khona kubo kama wakhe. Mesifika sabuke isimo senhlalo, ngase ngathenga izinto ezincane ezayidingeka. Sahamba nosisi wami samthengela ingubo zokugqoka emncabeni. Ubese sesithengile ingubo zokugqoka emncabeni wama wakhe bahamba. So ngokuhamba kwabe emncabeni, uma befika emncabeni kwaphoqeleka ukuthi faneke bebuye naye. Uma bebuya naye ngoba engekho umuntu ozosala naye, nalabo abanye bathathwa obaba babo. Babuya umefika sahlala naye ntambama ebusuku, ngibuye emsebenzini, wachaza ngempilo yakhe nami kwangithusa okuningi. Kodwa ke ngenxa ukuthi igazi lami ngangakwazi ukuthi noma ngathi okunye kuyangithusa nami ngiyingane ukuthi ngabhekana nakho, kodwa ngakwazi ukuthi ngikufese. Okay, sahlala, uma sihlala ubese ngazisa umkhulu ubaba Xulu, umfo wabo kagogo wakhe ozala uma wakhe. Ngambikela okuyena umuntu ebesixoxisana naye if kunento engenzayo noma kunento ezoyenzeka. Okay, sahlala from that time naye kwafika idate ukuthi esibhedlela, sahamba sayesibhedlela. Ngicabanga ukuthi wayekade bekile ukuthi lezi insumpu ezimphumela bese iphume nangezansi esehlala nesitoma la. Ngase ngahamba ngaye esibhedlela naye kwi-date yakhe, ngafike ngabuza ukuthi since engichazela ukuthi imbobo le igubhu uhlale nazo from 2021 waye kuthatha isikhathi ukuthi ngavaleki. Babeka ngendlela babeka ngayo. Ngase ngicela ukuthi ngibone udokotela, saxoxisana nodokotela wase wambhukhela idate yokuthi eyovalwa. Nangempela kwenzeka lokho engangikufisa. Umkhulu besihamba naye indlela yesibhedlela
sisizana naye. Ubese kuzoba umntwana obehlala lapha endlini yakubo beyigadile indlu okuyena noma kwenzakala ini sixoxisana. Okay, after esehambile wayovalwa wabuya kwaba right. So kuthe mekuvalwa ikole, I think it was June or July, wacela ukuvakasha entshawini kubo la ukuhlala khona lo sisi. Ubese ngithi uzovakasha kanjani lapha entshawini ngoba indlu ihlela omunye umuntu okuzodingeka ukuthi umuye khona ufike uphethe ukudla kwakho. Athi hayi anti ngizohamba ungibizile nami ngokunganaki ukuthi ngilokho engilandelela, kodwa siyakhuluma naye ngiyazi ukuthi njobe ehamba whatever will happen izobuya izingimina. Wahamba kanjalo. So umehambile kanjalo uhambeni lakhe siya communicate nosisi. Uma si communicate nosisi wafika ngale ubese sekunomncwabo entshawini ekhaya. Sesiyabonana nalomzali sesiyabuza ukuthi hawu ufike kanjani kwenzakalani. Usethi umzala hayi ngeke uzukholwa ingane yakho ifike lapha yaphuza yabhema. Okay, uphuza kanjani ngoba lo muntu ioperation yakhe ayakaphuli. Athi naye angazi njoba uthi yasuka ngo2 kwena ingane yafika ngo8 kwangimangaza lokho. Okay, ngabuya emncwabeni. Uma ngibuya emncwabeni nosisi wami ngibafica sekuntambama uhleli kusofa ngasemnyango ngingene ngihlale ngala. Hawu Ayanda kuthiwa uphuzile wena wabhema, wena ngikuvumela uyophuza uyabhema, ukwenza kanjani lokho une operation? Aphike ngithi yabo nje ukuba unale operation ngabe ngiyakusakaza. Okay, kube yinto nje edlulayo. It's Saturday, Sunday siyalala siyavuka yonke into right. Monday siyalala siyavuka yonke into right. On Tuesday mengithi ngiyabuya emsebenzini uAyanda akekho ekhaya. Ngibuza usisi wami lo engihleli naye eduze kwami ngithi mina hayibo kwakhala ibhunga endlini yami kwenze njani na? Athi cha uhambile akasitshelanga. Ngithi mina uhambe wayapi? Bethi hayi nababazi. Ngifonele umzala lo isicommunicator naye, hayibo mzala ingane ihambile ayikafiki yini? Athi cha ulesibili. Ulesithathu hayibo umzala ingane lutho kuyima ngolesithathu ngireportela umkhulu ngoba nami ngiyabona ukuthi it's a must. Ubese athi umkhulu hayi okay ungazisi ukuthi kwenzakalani. Ulesine ngivele ngifonele umngani wakhe owake wafika la okuyingane le yahleli kubo kwayo. Ngifonele yona iqala ingalibamba ucingo ngenamba yami ngize ngifone ngenamba kamngani wami. Athi usesikoleni uAyanda kamazi. Mase ngithi okay it's fine njoba uthi awumazi ngizofika namaphoyisa sizolanda uAyanda. Okay, ngokufona kanjalo enganeni kushuthi kwangisiza uma wayo la hleli khona wakwazi ukuthi ehambe kumzala wami eyosho ukuthi hayibo nangu usibanibani ula angazi ukuthi ufike kanjani uweqe kanjani kantwakhe. Ngithi mina kumzala wami hayi shiya kanjalo. So ukungamlandeleli ukombheka esefikile kamngani wakhe benginezathu zami ezipersonally ezingiavoid ukuthi ngibe phambi kwabantu ebengangidalela inkinga esimeni engibhekene naso njengamanje. Ngase ngahlala uma ngihlala umkhulu ngiyam-update ukuthi kwenzakalani ukumyekelela la ebehlezi khona kamngani. Benganankinga nakho ukuthi uhleli khona ngoba uhleli nabantu vele ebephila nabo kukhona uma wakhe. So ukuthi ebhalele kwa TV News ukwenze kahle bakubhala ngiyakujabulela lokho kuhle. And another thing ufike kumina enganazi certificate nedate ibingekho. Imina engaya eHome Affairs ngihamba nobabuculu lokho yena umkhulu wakhe. Ngangokuthi isikole bese ngisitholile ukuthi uyofunda next year. Ngezathu ukuthi lo nyaka udrope off ngokuthi akakwazanga ukuya ka grade 8 ngezathu sempilo yakhe. Kukho okuningi engachaza kodwa angeke ngize ngimphosele ithawula ngoba ingane yabhuti wami. Into engifisayo ngifisa ukuthi asizakale asithole isikole nalokho kumphethe kusizakala futhi veleke ngangiseyinhlelweni ngase ngikhulumile nomunye usisi wase Clicks ngimchazela ngodaba lakhe ngoba ngase ngitholile kudokotela iprescription. So it was costing u2.5 sesixoxile nosisi ukuthi ngingakwazi ukuthi for 3 months or 13 months ngikwazi ukukhipha something like 350 or what ukwenzela ukuthi ebethola itreatment ngoba wayibalisa ngokuthi ngeke kwazi ukuphindela esikoleni next year enje emlomeni ingane ezomcwaza. So nawe mntaka bhuti wami uma uyibona le video
nami bekuyisifiso sami ukuthi usizakale, angikuzondi, angicasukelile, ukuhamba kwakho yize noma ngingabanga right. Njoba wawusho ukuthi ngi-street, yes ngi-street, into engasile angizwani nayo. 1 angizwani nomuntu ehlenye kwemgwaqweni. 2 ingane intombazane ayithunywa emgwaqweni esitolo ebusuku. Meke ukuthi mhlambe mntakabhuti wezwa sengathi ufila sengathi ngiyakuhlukumeza if ngikuthethisa indlela engikhuluma ngayo. Ngiyakubonga ukuthi usho ukuthi uAntu Street, yes ngi-street, futhi ukuthi ukhulume kwa TV News uyenze kahle. Angicasukele, anginankinga, sizoqhubeka sisizane, izinto zakho ezingimina uzoyithola, anginankinga, angilwi nawe. Ngiyafisa nami ukuthi ngikubone kusasa uphumelela ube uthu. Nala ohleli khona ngizoza noma mengazanga mina ngezathe ethile singahlangana eStenga sixoxisane ngoba uyazi nawe ukuthi ezinye zezinto zama zingivumeli ngibe kubantu akukho okuningi engakhuluma. So babukele emakhaya ngiyacela ukuthi bandla Nkosi yami sisize umntabhuti wami anginakho okuningi ongakhuluma. Ngiyabonga, ngicela ukunisiswa wami ithuba. Babukeli bethu sibonge nje kakhulu ukukhuluma noAnti. Sibonge indlela akhuluma ngayo ukukhombisa nje ukuba positive nokungabi angazi ngolasemzini ukuba against ingane kabhuti wakhe. Anti uAyanda la kukhona la athi khona kathi ubuye emncwabeni umfica ehleli kade ehambile wabe usumbuza ukuthi ukhulume kanjani ngami wayese ugcina umbeka nesandla. Ngabe ikhona yini into ukuthi wambeka isandla wangiyakuzwile waphendula but kwayinto odlulayo yena ngase nje ungicacisele kuleli side kakhulu kwazi ukuze nababukeli bethu bezwe becaciseleke beunderstand sonke istory sethu sosicacisele leli lokubeka isandla kakhulu ukuthi into eyenzakalayo yini ke ngibonga nje Anti. Angibeka ngesandla phela ngathi yena ngabe ngiyakushaya ukubona umthungo ngangeke mina ngazi ukuthi une operation ngiphinde ngimshaye ngalendlela yokuthi kade ngiqiqa isibhedlela kade mina ngilwela ukuthi ephinde evaleke ngimbeka isandla. Kushuthi indlela naye owazizwa ngayo noma indlela wayethanda ukuthi aphume ngayo ekhaya, kodwa anginanxa nalokho akushilo. Ingane ihlezi ingane futhi vele uma umuntu uhlala nengane njengaye senganaba abazali kuhlale kunezinto vele engamagama esuke ezilindeleke ukuthi uzofesana nazo. So akukho okuningi engingakusho, ngangeke ngize ngikwenze ngumzali. Nginengane ezo4 ezalwa yimina, ngiphinde ngibe nosisi bami abawu5 nezingane zabo. So angeke ngize ngihlukumeze igazi lami lo muntu ebengilamana naye engamthwala ngisho ngumzuzu ogcina. So bengeke ngize ngikwazi ukwenza lokho athi senhlungini ngikwenze. Kunanomunye umbuzo engizowucaphula nje enkulumeni yakhe uAyanda la athi khona kunezinto la ayethola khona engathi uyabandlululeka ngezinto eziyizitsha ezisebenzisayo mhlawumbe njengespooni isitsha. Ngabe esimene esinjengaleso Anti mangichazelwa nje kancane? Ngiyamangala uma ngizwa lokho ngayibona yona ivideo. Akukho la seke wacwaseka khona, but into ebiyenzeka bengathanda ukuthi baphuze ngojeke bonke. Amanzi aphuzwa ngenkomishi, ingane ayiphuzi ngojeke. Ubese kuyela espoonini uyaphazama lapho. If yena befila sengathi mhlawumbe uyabandluleka ukuthi unespoon sakhe, ngiyaxolisa. Into eyenzeka kunepuni ehlukile. Bathatha abanyathi umuntu ispoon sami but izinto ebesuke zenzeka sakudlala endlini. Okay, hayi kuzobe sakho ke uyabona kuphakwa ingane igijimela ipuni kwenzeka into enjengaloyo. Mase ngithi umuntu lo phethe leso spoon sekuba esakhe. Enye into ke mhlambe befila mhlambe bed because izitshe endlini yami iwashwa ngojiki. Angazi mhlambe noma lokho bekungamphathi kahle, but sikhule sazi ukuthi izitshe uma uyiwasha ufaka idrop kajiki. Into engiyaziyo mhlambe mekuthi umntabhuti wami befila ezifu uyacwaseka, ngiyaxolisa kuleyo ndawo. And another thing ngangeke ngize ngihambe ngiyomthatha ubese ngiyamcwasa since ngazi isimo sakhe secondition yakhe, cause ukumthatha ngamthatha ngamazi ukuthi unjani.
ilokho engakusho ukuthi yabo ukuthi yena efile ngathi becwaseka angibe ngakwazi lokho kwakufanele ngitshele mhlambe kala isikhona njengamanje ngabasikho anti la kunenkulumo la uAyanda futhi mangikhumbula kahle la athi khona uanti ubethi mayibuye emsebenzini engifice ngiklinile ngiwashile nezitsha nengane yakhe iclean mayiqhamuka nami ngisabe nokusaba ngoba ngendlela athetha ngayo kodwa manje mawubala uthe unosisi abawu5 ingane ezu4 kwakwenzeka kanjani ke anti ukuthi ethi umthungo usemanzi ebephinde ebe nemisebenzi kanti uyachaza ukuthi nezintombi ziningi egcekeni kwakwenzeka kanjani lokho mhlawumbe ngasungichazile nje kancane into eyenzakalayo since indlu incane bese sengihamba sengimsebenzini benginokuhlala ngimemeza ngithi hayibo vuka phela nontombi ngivula amawindi nje ngimshiyelela akaze waforce mhlambe ngenkani ukuthi akavuke the reason why ngangisuke ngimemeza mina ngiyabamemeza ke bonke mase ngivukile ngenzela ukuthi kuvula amawindi ngihambe ngimsebenzini umuntu ngibonile ukuthi uyaphila okay siyele la ephuzweni lokuthi ethi wayegada ingane ya aunt akaze ezephoqele ukuthi agade ingane ya auntie ngangizoyise ecreche wasethi auntie ngicela ukuthi ngihlale naye ngoba vele angiyi esikoleni wahlala naye but after ioperation ube esehlala nosisi wami isikhathi esiningi lo engihleli naye ngala eduze kwami futhi it's not like ukuthi ingane eshintshe ipampers uma umnike ukudla kuphela bese yahamba uyodlala nezinye ingane okay okunye ngiyamangala ifu ethi yena mase sengiqhamukile ebevele ethuki mina bengihlale ngimfice esemnyango la nezinye ingane kudlalwa nje ku happy yonke into and another thing njengengane yentombazane ehlele ekhaya ayinkulu indlu yami ebesuke eshanele washa izitsha amanzi bengawaqukuli vele but kulokho ukuthi mhlawumbe wayifila ngathi uyahlukumezeka ukuwasha izitsha nokushanela ngixolise babukele emakhaya kulelo phuzu ukupheka vele wayengakaze wapheka imina bengishintshana nontombazane wami mekuwukuthi wayifila ngathi uyahlukumezeka kulokho ngiyaxolisa mhlawumbe ake sithemba ukuthi kwaba into ekanjalo bengizocela ke ukuthi ngisikhulumise nangusisi omncane okulamayo naye sizwe ke uvo lwakhe achaze nje udaba angasichazela lona asibingelele nje abingela ababukeli bethu achaze nje mhlambe naye kafishane esayidini lakhe ngokuphila kwakhe nengane usisi yena lo omncane esikhuluma ngaye udaba la esingaye ukuthi umazi kanjani ube umuntu onjani kwenzakalani nje kamafishane ngiyabonga sisi ngibingelela ababukeli nami ngithanda ukungazisho igama lami but ngo-auntie Ayanda owesibili sihlalile no-Ayanda beku-right akukho bekukhona okubi nani but most of the time isikhathi esiningi lo auntie ubekuthiwa uyathetha kakhulu bekebuye u-Ayanda uthola ukuthi sihleli naye ngale nanokuthi enye into engizoyisha akukho okuningi engizokusho but ngaphoxeka mhla ngibona ivideo angifuni uqamba amanga akukho ukucwaseka bese imcwasa khona uAyanda sasingesivume ukuthi eze la ekhaya ezohlala la ekhaya mesophinde simcwasa because akuqala ukuthi sihlale naye sake sahlala naye I think wayeno 6-7 wahlala la ekhaya wathola ukutreateka wa right wase right wahamba njengoba esephinde sebuya manje sekushona uma wakhe kuthi kungiphoxile because ngake oqala ngathi mengiyibuka ivideo ngayibuka ngangayibona kahle ingaphelele yonke kangaba nalokho but then ngathi sengibukiswa isiphelele yonke ivideo okunye owayikusho kwangiphatha kabuhlungu because uAyanda ikinto bengayithola ekhaya uday 1 efika la kamina ngakhipha yonke into yami engangigqoka ngamnika yona ngathi umuntu akabhuti wami nazi ingubo nawe ube nezingubo la endlini ayikho into ebengayithola ebegcoba ebedla ebenza yonke into nala athi khona be cleaner ene operation uyaphosisa lapho uAyanda esebuya kule operation uhlale kancane la ekhaya akahlala ngesikhathi eside kwakhona ukuklina ngeke uzuthi la ka 4 room ungaklina into etheni la ekhaya beshanela ewasha izitsha kungekho okunye ukutheni akakwenza because kangani lencane begada ibihlala kakhulu nathi ngale ilokho engizokusho nanokuthi ke ngaphoxeka kakhulu uma ngiyibona ivideo siphelele kwangimangaza because bezwana ku right yonke into I right bengazi ukuthi lo auntie lo ubemhlukumeza mhlambe nathi ngabe kade sahamba la ekhaya kubuya shayana
phela uyathetha ngifuna uqamanga thina besinakho ukuthi emethetha sivele siyibukele singamphenduli sihambele hayi ukuthetha uyathetha kodwa ke sengicela ukusho lapho babukele emakhaya ukuthi on behalf esayidini la auntie mina ngicela umxolisele la mekuthiwa khona bemshaya cha bemhlukumeza ayikho into enjalo bengicela ukuthi nawe ayanda la ukhona noma ngiphoxekile mntakabhudi asicasukele but nathi size sifuna ukuthi sisigcine sikuthola besifuna ukuthi sikhiphe esayidini la ko auntie kubo kababa ukuthi asibona laba bantu abayitshethi sikhona because kuma comment siyabuka singabantu ababi asikho njalo kwabasaziyo bayazi asikho njalo sina sihlezi nezihlobo la ekhaya asikazi sasingezivuma ukuthi eze la ekhaya sophinde simcwazi but ngathola ukuphoxeka mase ngiyibuka ivideo iphelele anginankinga ilokho engizokusho because no ngiyabonga kakhulu anto mncane ngiyakuzwa nje ukukhuluma mhlambe mangase uphinde ungicacisele ngiyakuzwa ukuthi akukho la becasuka khona ekhaya mhlambe mangaphinde la ungibalansise lana ekuthenini uthi ube nesitsha sakhe ube nezinto zakhe la bethola khona ecwaseka kakhulu egcekeni mangase ungiphile nje kafishane lapho ngibonge bodi babukeli ayikho into enjalo mhlawumbe mekuthi ebecwaseka iyona ndlela ebezizwa ngayo noma bebona ngayo because nathi asipheki sipheka ngokuhlukana so usisi wami upheka yedwa nezingane zakhe nathi sipheka sodwa ngale uAyanda nangale kukhona lokho ukuthi izingane zethu izosho ingane ukuthi hayi ispoon sami lesi ispoon sami vele ngikholwa ukuthi yonke imizi zikhona izingane ezithi ezishinte kanjalo uAyanda kuma bekuthiwa mhlambe besimcwasa ngale ebengena edla sasingazi sisho ukuthi hayi ngoba udle ngalesi sitsha ngesisadla ngaso ngoba udle nganasi spoon ngesasebenzisa besikusebenzisa because bedla ngale ephinde edle ngala sisingakaze size simcwase kuyangithusa ukuthi ngizwe into ekanjalo so naphambilini esamncane wake wafika vele la ekhaya esakanje but then ukufika kwakhe manje akubanga khona umehluko khona cause nakusamamukela wafika la ekhaya sahlala naye kwa right yonke into ibe right ukuthi yini eyonakalaphi asazi okay ngibonga kakhulu babukeli bethu usekhulumile uAnto omncane ugeqile amagula akukho nokuningi akukhulumile okuhlukile kunoka auntie yonke inkulumo masithi siyayibuka iyabalansisana kunombuzo nje ovukayo lana uAyanda kunenkulumo lathi uauntie wayethi mayekufanele eclinic athi mayefuna imali uauntie uyothetha ashiya ngalazo auntie mhlambe nje mangaso sicacisele kafushane kuloko auntie okay baba Mhlongo ngiyawuzwa umbuzo wakho ukuthi ucela ucaciseleka kuleli phuze labeko Ayanda le mali ife kufanele igibele eye eclinic angaze ngaba nenkinga nokumnika imali nginayo ngingenayo bengingezami into eyenzeka ebekade eclinica eStenga ngase ngathi mina ungcono ashintsha acela incwadi eze eGroutsville it's more easy Grouts ngoba ngisho ngekho imali uyakwazi ukuthi ube nokuya ube susubuya mhlambe ungawokha nongahambisana nabo ngoba kuyahambeka it's not very far eclinic okay angaze ngabeka kabi angazi noma mhlambe mina phela yini kodwa I think bonke abazali uma uzokhipha imali ukube mhlambe namagama ukuthi ayi cha uyahlupha and stuff but angikaze ngabeka kabi ukuthi oqala una income ngangeke ngize ngikhiphe lokho ngoba ngase ngivumela ukuthi umthwalo wami bengisuke ngiyikhipha mhlambe indlela bengisuke ngikhuluma ngayo yena bengayithandi angazi kulelo phuzo mntabhudi ngiyaphinda ngiyathoba kuwena ngiyaxolisa ukuthi mhlambe wawufila uncomfortable ngalokho kodwa ngaze ngibeke ngendlela embi bengisuke ngiyikhulumela ngoba ngihlezi ngikhuluma le nkulumo futhi ke la kulesi sigubhu lesi ayesifaka la ayekhulula kusona uthi kwake kwenzeka ukuthi sabhudluka noma sahlephuka endlini so wagcina ukukhuluma amagama abhlungu mhlawumbe ungasungicacisele nje ukuthi ekubhudlukweni kwesigubhu ikuphi okukhumbulayo okwenzakalayo kulezi zinto ayishoyo Ayanda sisi isigubhu asikaze siphuhluke asikaze sachitheka ngoba wafika efaka indwangu kwayimina ngiyolwela ukuthi ebuyisele igubhu
ngoba ngathi mengifika esibhedlela kathiwa hayi uyinqabile yena mina ngamforce ukuthi akayibuyisele salinde operation. Igubhu asikaze siphuhluke la endlini. Into eyenzeka it only happens once. Ngathi mengithi ngiyavuka sengiprepare uke emsebenzini ngezwe senginuka ngathi hayibo ayanda usutholathile yini wathi hey anti sekumoshekile uma kuphuma awukuzwa. So if yena mekuthi wayifila ngathi uyahlukumezeka mengithi akavuke ayiclean ngiyaxolisa nanokuthi akwazi ukuthi uhlale nephunga endlini mekuthi wayifila bad ngiyaxolisa but mina bengimthatha ezingane yami ngoba ngisho ukuthi egeze bengimthethisa ngithi geza ngoba uyingane yami bengamthatha ngathi akayona yami ingane. So kulelo phuzu mefila yena ngathi mhlawumbe wayihlukumezeka ngiyaxolisa ngiyathoba ngiyaxolisa ngingathi ebeleza ukuvuswa mhlambe yena wayesazoqhubeka ehlale kuze kuhambe isikhathi kanti sesivukile ngamthinta nje empedeni ngathi hayibo nontombi vuka sekumoshakele konakela hayi antangizwa mengilele futhi wangagoloza wavuka wayicleana waphindela futhi empedeni angibanga hash ngakhuluma kahle ngoba belala nami ekamerweni inesatho ukuthi ngamuva umpede wami ngafaka belala kuona bengeke kwazi ukulala nami nengane cause iyalo esimeni sakhe bengekho right ukuthi silale sibe bathathe empedeni. Libethu ningasabi ke uma khona esikweqile noma uanti angakuphendulanga ngendlela enigculisayo noma ningakuzwanga niqhubeke nicommente ngoba siyabuya nesession yesithathu episode 3 la sizobe sesizama khona ukuthi ke sibahlanganise ngoba kuningi ekusafanele bekulungise nje bayichazile ukuthi usafuna nokuthola imali yesibonelelo lebe sifisa ukuthi kube uyena umuntu wegazi ogcina emlungisele. Sibonge kakhulu babukele amazwi nje okugcina anti sesisivala istory sanamhlanje. Babukele emakhaya yize noma ngibona ivideo ngaphatha kabi ngoba ngiyena anto hlukumezayo ngimele ekhaya ngihlala nosisi bami nengane eningi egcekeni kwangithusi mekuthi indlela wayifila ngayo ukuthi akekho safety noma mhlambe uhlukumezekile ngiyaxolisa kodwa akekho umzali ongathemele izingane ezu15 kube khona eyodwa azoyihlukumeza ebe eyithathe esazi isimo sayo. Anginawo amagama amaningi ngiyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi simsize ephindele esikoleni nanokuthi usisi lwahle naye ngiyafisa ukuthi ke sihlangane sixoxisana ukuthi sihambaphi sifikaphi nami bekuyisona isifiso sami sokuthi sizakale. Enye into kuboka baba wakhe uwamleki uvumelekile ukuthi eze noma yinini ngevideo sibonile yize noma saphoxeka kodwa sinankinga zonke izinto zenzeka iphinde idlule ngafika anytime akukho okuningi engingakusho ngiphinde futhi ngibonge umkhulu besihamba naye lendlela noma yonke into ibiyenzeka ngiphinde ngimazise noSithando ngiyathemba ukuthi Sithando uzobona nawe ngiyafisa ukuthi silwisane nokuthi sibone ukuthi uzosizakala kanjani umntwana akukho okuningi engakwasho ngiyabonga. Ngibonga kakhulu auntie. Sibonge kakhulu babukeli bethu. Ayikho into emnandi eqala ngokuthi iqale kabi kodwa iphethe ngesiphetho esihle ngoba siyasibona ukuthi isiphetho sethu la siya khona sibhekephi. Ngicela nje ukubonga kakhulu umkhulu uXulu okuyena usisi ambongayo wathi uhambe kakhulu naye le ndima. Baba uXulu la ukhona siyabonga kakhulu izandla idlula ikhanda mkhulu wami. Sicela nje uqhubeke njalo nomusa inkosi ekuphe wona ngoba akusiwo wakho kodwa uthunyelwe inkosi ukuthi ukwenze. Sicela ukuthi lokho kwenzile baba uqhubeke njalo ukwenze siyazi kwenzekile okwenzakalile indlela osuyiqalile ngicela mkhulu wami uyiqale uze uyiphethe uNkulunkulu ukunikezile amandla usazokunikeza amanye amandla okuphila indlela ende ukhule uze ukhokhobe. Sithemba ukuthi ke ngeepisode yesithathu sizokwazi ukuthi sihlanganise bonke abathintekayo odabeni kusukela kubaba umkhulu lo okade esiza uAyanda kubo uanti kube nawo usisi ohlala endlini kaAyanda nosisi lo ohlala naye uAyanda besifisa nje ukuthi sibe nosuku la esothola khona ukuthi behlangane ukuze sikwazi ukuthi sixazulule yonke into uAyanda athole usizo kuqhubeke ke phambili. Sicela sibabukeli bethu ke ningadinwa niphinde lihlale nathi ngaso sonke isikhathi ni subscribe ukuze kwi-episode yesithathu sibe nani nisibuke ngoba iyeza kungekudala. Ningakhohlwa ke ukusubscribe
ni like, ni comment, ngoba ama comment wenu iwona abaluleke kakhulu kuthina, iwona asenza sikhule, iwona esifisa nokuthi masifika sifike sibuze le phe kwawo, ngoba inina thina sizithunywa zenu, ngaphandle kwenu akukho esingakwenza. Nikho konke esicabangayo babukeli bethu. Sicela nje niqhubeke njalo nokubukela, ni subscribe, ni like. Sitholakala wonke ama channel ongawacabanga from ku YouTube, Instagram, nakuyo yonke nje amanye akhona. Sibonge nje kakhulu babukeli.